أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Mfundisi, ngikhuluma nawe mfundisi. Wena ngempela ozilungiselela ukuchallenge mina. Ngiyakuphindela futhi. Yeza ngiqeda ukuthini khona manje? Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya. Kusho Allah uyasitshela ukuthi mangithi Qur'an yeza emhlabeni yembulwa ngesi-Arab, ngikuthatha from Qur'an, angicabangeli mina. So Allah uthini? Uthi ngempela iQur'an ngiyehlisile ngayehlisela emhlabeni. Ngani? Ngolimi lwesi-Arab, Arabiyya. To do what? La'allakum taqilun. Ukuthi izokuhlakaniphisa, izokuvula umqondo. So mfundisi, wena ofuna ukuchallenge mina, lelo Bhayibheli ozoza nalo uliphethe, ube wazi ukuthi emhlabeni malifika lafika ngaluphi ulimi, lafike laphi. Ngoba mina ngiyakutshela ngithi Qur'an yafikela eSaudi Arabia, edolobheni laseMakka. Ngiyakwazi lokho. Nawe-ke mangabe uza kimi ungitshela ukuthi lelo Bhayibheli ozobe uliphethe lafike laphi, lafika ngaluphi ulimi, lifikela kubani. Ngoba mina ngiyakutshela ukuthi iQur'an yafikela eSaudi Arabia, edolobheni laseMakka, ngolimi lwesi-Arabhu, lifikela kuMuhammad, ukuthula kube naye owayeyi-Arab naye. 2. Lelo Bhayibheli ozoza nalo, ngicela ungibonise iBhayibheli eBhayibhelini, angiphinde. Lelo Bhayibheli ozoza nalo, ngicela ungibonise iBhayibheli eBhayibhelini. Ngizokukhothela nje amahlandla kuQur'an, mhlawumbe abe mathathu noma abe u4. La kukhulunywa khona ngeQur'an, kuQur'an. Yokuqala le, inna anzalnahu Qur'anan. Qur'anan. Kuqur'an ngaphakathi, ngifunda from kuQur'an. La'allakum taqilun, ukuze wena uhlakaniphe uvule kumqondo. 2. Allah says in the Quran, wa idha quri'a al-Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Uma ngabe iQur'an ifundwa, fastami'u lahu, lalela ulalelisise, wa ansitu, uthule uyilalele iQur'an, uzothe kwiQur'an, ujule, la'allakum turhamun, khona uzodonsa umusa ka Allah wehlele kuwe. Qur'an kuQur'an. 3. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Uzwile? Yasin wal Qur'anil Hakim. Ngifunda iQur'an kwiQur'an, ngikhuluma ngeQur'an phakathi kwiQur'an. Wala uthi le Qur'an le iyini? Izohlakaniphisa abantu, izokuvula umqondo, izokukhaliphisa. So my pastor, mfundisi, ngiyaxwayisa, uma ufuna ukuchallenge mina,